Lo osihloko sithi Kushoniwe Lay'Khaya. Kusesigodini sakwaGezomgezayo kushona umnumzane wakaNdimande le phansi kwentaba. uNdimande lo ubenenkunzumalanga yesitolo sikaMasithathele. Udlula nje emhlabeni ubesanda kudawula umfo kaMpanza obenesitolo ebesisithanda ukutengantenga. Lesitolo sikaNdimande yiso esesibeka isinkwa etafuleni emzini kaNdimande njengoba uNdimande engasekho emhlabeni. Njengoba engasekho nje uNdimande, uMpanza konke la ahamba khona mayibona amakhasimende kaNdimande akakhohlwa ukuwatshela ukuthi yena noNdimande bayinto eyodwa. Uma la makhasimende ethenga kuye kuyefana nokuthi athenga kuNdimande. Kodwa futhi okuqaphelekayo ukuthi akukho qhaza alibambayo ukuqinisekisa ukuthi isitolo sikaNdimande asifadalali njengomuntu owamsiza, kodwa siqhubekela phambili. Uma kunendali ayizwayo la izinto ezibiza kangcono khona, uhambe eyolanda abangani bakhe ebase emtapeni wempahla eshiye ngaphandle asebengamele isitolo sikaNdimande. Uyothenga inzuzo eningi esenikwa ithuba lokuzibongela emphakathini bese zwakala esethatha ethi mina nabakwaNdimande siyinto eyodwa. Mawuthenga kwesami isitolo kuyafana nokuthi uthenga kwesakwaNdimande. Ephinde futhi ethi ngibonga kakhulu nakuNdimande okuwuye owangibeka la engikhona njengamanje. Uyothenga ngisho lawo magama eqede bese vuma eyodwa yezingoma ezazivunywa uNdimande uma ejabule. Sebehlukene phakathi-ke manje abantu kaNdimande. Abanye bathi wenza kahle adumise igama likaNdimande ukuze lingashabalali noma engasekho. Babodwa bathi cha, lawa ngamaqhinga nje kakhe uMpanza okudidisa amakhasimende kaNdimande. Babodwa bathi uma embonga ngempela uNdimande kuza kanjani pho ukuthi makunendali amlibale kodwa edume nabangani bakhe. Nawe kusungazibuza lo mbuzo. Kunamakhasimende kaNdimande asethenga kwesikaMpanza kuphela isitolo ngenkolelo yokuthi uMpanza noNdimande bayinto eyodwa futhi babemunye. Siyadlodlobala esikaMpanza isitolo, siyawe esikaNdimande ngoba phela amakhasimende ebethenga kuNdimande asethenga kwaMpanza ngoba enaleyo nkolelo yokuthi bayinto eyodwa. Kwala noma bemcela ukuthi mayezwe indalo umfo kaMpanza abakhumbule phela abakwaNdimande, kodwa cha, uvela akhumbule abangani bakhe, akhumbule uNdimande mayesebala inzuzo kuphela ayitholile. Ngabe uyabenza ubulungisa uMpanza ebhizinisini likaNdimande? Impendulo yalo mbuzo ikuwe khasimende likaNdimande. Umfowethabekhulu lo usewapha isikibha ezimbala wesitolo sakhe amakhasimende kaNdimande. Elahle izikibha ezinikwe uNdimande egqoke ezakhe ezimbala wesitolo sakhe uThabekhulu. Angithi phela asakholelwa ekutheni bayinto eyodwa noNdimande. Ngabe banomona yini abathi akahlukane nokuheha amakhasimende ngegama likaNdimande? Ngabe baqinisile yini abathi akayekwe udumise igama lendoda eyamsiza yize kucindezeleka isitolo sikaNdimande okuyiso esesibeka ukudla etafuleni? Useke wezwakala emakhoneni echoma nangokuthi uye osenamakhasimende amaningi esitolo sakhe okwedlula akaNdimande. Ngabe umona kwasebegada isitolo sikaNdimande noma ukuvikela isitolo sikaNdimande kanye nokufudumeza iziko kaNdimande ukuze lingalali ikati ngenxa kaMpanza? Impendulo-ke ikuwe mthengi wakaNdimande. Kodwa bayezwakala abantu besho endaweni ukuthi cha bobo, hayi ngoba sinomona